Zesinto sithena ke phaka umkhulu ubaba uMavula sigcina kakhulukazi ke kwi topic ulwesithathu nolwesithathu kuleyo topic esike sibekile sesigcile kuyona singathethi ngento ezininzi mangukuthi nje ubuhamba nathi lonke lixesha for sure ke umqinqo wakho noko uzele apha encwadini yakho. Kanti ke mhlambi ke usithola kwi-app ke le kwamanye amaphondo enkosi enkulu siyabulela noma mhlambi isihlobo sakho sikulinye iphondo ke into ebalulekileyo nje ungamcela mangene ku-Google Play Store okanye mhlambi ku-Play Store efonini yakhe bese yabhala izwi 98 FM izwi 98 FM uzokwazi ke ukuba ke afumane ke i-app yakhe naye adownloade install i-app yakhe asithole noma kuleli phixesha mhlambi ke unawo Facebook ngena ku-Facebook kwesiteshi izwi lomzansi ngena ke futhi ke ku TikTok kwesiteshi izwi lomzansi ku Instagram izwi lomzansi kuninzi kakhulu ke okupdatewayo sisiteshi sakho izwi lomzansi enqubeni egama layo sichokhle ku System Mzansi Talks ngenile kumxholo nencambu zesintu. Ngena ke ngoku phake kwaphila mzimba ku YouTube uzokwazi ba le nto ethu uyibone live ngena ku YouTube channel phaka kwaphila mzimba uyibambe live lengxoxo yanamhlanje ngelixesha mandithoke ndingapholisi maseko ndigalwa ndiwarhuqa ndiyanqo kumkhulu namhlanje uthetha ngempepho namhlanje njengoba nje isiqalo hlelo mkhulu manje kubulise ndikwamkele emsakazweni kwezwi lomzansi tata. Sibulise mfaka Mthosa sibengelele nabalaleli bezulu omzansi ngalesikhathi. Nkosi kakhulu uhlala kulovuyi ba ube inqalenye inqubo mkhulu sifunda lokhulu kuwe sithi nje uqhubeke usiphe olwazi olu. Yeah. Namhlanje sithetha ngempepho. Yeah. Asingene mkhulu ake nihlehle mina nihlala ngemva beniqhuba ndithi ngose kufika abantu abadala ngokufanele ube mfishane. Kodwa mkhulu. Okay. Kodwa ukudlula akona siyeke sobese. Kodwa phela Mthosa ngeke kufane ngoba ngithi uyabona lo kwamama yakho wethu la uthi eyakho ibovu. Ekusho ukuthi ungwala wena ngoba isiteshi sibovu naso. Kwamna ngqoke iskipe esibovu. Uyabo. Waze ngiqoqa ngaka manje. Mina eyami yakhombisa nje ukuthi hayi umuntu ovakashile lo uveza wena into engayinaki kanjani but yes yeah no ilokhuza impepho namhlanje bese asikhulume ngayo ngoba yeah mhlamba sikusho ukuthi ama topic amaningi esikhuluma ngawo yeah akuyona into sisuke silale sayicabanga savuka nayo yeah izalwa ngabalaleli bezulu mzansi. Okay yeah ezingxoxweni esijwayele ukuba nazo ngolwezine nangamiqibelo yeah bese siyabona ukuthi lento izodinga ukuthi sixoxe ngoba ngeke abantu baze babe u5 babe u7 bekhuluma ngayo bekhombisa ukudideka ngayo yeah isibonelo nje kunemindeni eminingi la umuntu ethi ekhaya impepha siyishisa yeah sikhule abazali besitshele nje ukuthi impepha siyishisa mawumbuza kwenzakalini hayi ngoba besindiswa amasiko bayawagcina kodwa bayishisa impepho abazali kubathwa abayishiswa la esikhathini esiningi ke siyeke la abantu ngokwenkolo yabo bezothi abahambisana nempepho imizi eminingi engashiswa impepho kweminye imizi nje kungahlatshwa ngoba once kwashisa impepho kuzogula umuntu la kube nomsindo wenzekayo la ekhaya kanye kuvele kubhede izinto nje umuntu agcine esenokudideka ezitshela ukuthi kusho ukuthi abadalelwe ukuthi beshisa impepho namhlanje sifuna ukuchaza ukuthi awukho umuzi engafanele ushisa impepho. Okay. Yesiko into yempepho noba singayibuka ngephi indlela ibuke ukuthi moye eBhayibhelini amavesi awu24 eBhayibhelini akhuluma ngempepho iTestament elisha nelidala impepho yangena ikhona eBhayibhelini kukhulunywa ngayo lapha kukhulunywa serious ngendlela ukuthi kuyaziwa futhi ukuthi ishiswa kanjani ishiswa ubani
njengoba nathi ngala kuba khona umuntu okuthiwa umshiso wempepho. So awukho umuzi engafanele impepho ishiswe. Into edala ukuthi ke kube nemizi la kuthiwa khona impepho ayishiswa ngoba kusuke kunakela umsamo la kwaphendulwa khona idlozi liphendulwa ngempepho ukuthi manje libiza umbula impepho ingozibuthe wedlozi ifana ne telephone nje. Okay. Ukuthi ilona cingo ofonela ngalabantu abadala. Munganaka abantu abaphilayo bebodwa abakhulumi ngempepho bakhuluma ngomlomo kanje nje basikhuluma. Yeah. Kodwa impepho iyi-bridge phakathi kwabantu abaphilayo nabantu abangasaphili. Laba ke sithi ke ngamathongo. Ngoba befika ebuthungweni masilele. Ngakho ke uthi masewonakele kumsamo isixazululo singakatholwa kodwa sekubonakala ukuthi manje ke nayishisa impepho ngoba lapha kwaMthwesi ukhaya yedwa uyiphendulile impepho ukuthi kube uyena yedwa nendlu yakhe ethi mayishisa impepho kuphumelele. Bese kuthi laba abanye mabethi bayishisa impepho mawuthi ubiza ukukhanya kuzuba umnyama mawuthi ubiza inhlanhla kuzamabhadi njalo njalo. Bese kuthiwa iyamiswa impepho ngenxa ukuthi asikho isixazululo esikhona njengamanje ukuthi le nkinga esuke sibhekene nayo njengamanje la ekhaya sizoyixazulula kanjani. Bese kuthiwa ke asisebenzise amakhandlela endaweni yempepho sithi masifuna ukukhuluma lokhu zinemsamo sithethe ngempepho masithetha nedlozi. So ke kuyadinga ukuthi izinto ezikanjalo zithi noma kuqhutshekwa nazo kodwa ichazwe ngoba isintu sethu sithi into nento esiyenzayo siyayichaza siyayidlulisela kwizizukulwane ezilandelayo ukuthi kungani kungagcini kungazathi kwakungafanele. Buka nje impepho ukuze uyibone ukuthi ibaluleke kangakanani. Kunabantu abazi ukuthi impepho isetshenziswa abantu abamnyama kuphela. Okay, yeah. Engalona iqiniso. Khona impepho ebizwa ngokuthiwa engeyabelungu ibizwa ngokuthiwa impepho yamaRoma. Mawungaya nje amaRoma abantu abasonto emaromeni bayazi into engisho ukuthi iyashisa impepho emaromeni. Uhlobo oluthize impepho yamaRoma alikho elinye igama ebizwa ngalo. Bekhona impepho ekuthiwa impepho yamaNdiya. Lezi impepho angikhulumi ngezinto insumansumane ungaya nje noba kuyiphi amakhemesi. Ufike uthi ufuna impepho yamaNdiya uzoyithola, impepho yamaSulumane uzoyithola, impepho yamaRoma uzoyithola. Ngabelungu uzayifumana. Ngabelungu amaRoma. AmaRoma ngabelungu. Angithi into yenza ukuthi kuthiwe ngamaRoma yingoba ekubelungweni inkolo iRoman Catholic Church iyona nkolo enkulu ehlanganisela abelungu. Bangazicalucalula ke bezibize bethini kodwa baphethwe eRome. UPope ingakho kwenkolweni yobuKristu kukhona uPope oyiwana awukazi uzokuthiwa khona uPope wamawesile. Noba bangathi abawona amaRoma bangamawesile njenganami nje ngabhabhadiswa wesile. Angikhulumi ngabe ngenkolo yobuKristu because ngabhabhadiswa kuyona. Inkolo yasekhaya inkolo yamawesile. Kodwa ngenhlanhla ke amawesile akazathi impepho mayingashiswa. Akaze kuthoma ngingahlatshwa akaze kuthoma ngingagayatshwa. Ba into ebengizama ukuyiveza la ngeyokuthi asengayibuki kube ngathi ubuqaba lento yempepho. Into originally uNkulunkulu ngokwaseBhayibhelini wabiza umprofeti uMoses wathi akaqoka uAaron ukuthi angene endlini yobupriest ingakho kukhona abefundisi. Angithi lapha kunama tribes ayo 12 so itribe netribe uAaron uqhamuka endlini yabaLevi. So abapriest original baphuma endlini yabaLevi. Bese kuthi yena aphuma endlini yakaJuda. Amakhosi aphuma kwaJuda bese kuthi abaLevi baphuma ngala. Ngakho ke impepho ibingashiswa ngamakhosi
impepho ibishiswa ngabapriest, inkosi bifike bekhona bese bakhona umprofeti wayo okuyena oyitshela ukuthi manje njengoba wenza kanje uNkulunkulu uthukuthele kuzoba kanje nakanje yabo manje uNkulunkulu ngoba wenzile ukuthi uthukuthele uzoyithola lento nasemakhosini la ngokwesintu ukuthi kubeluleki bamakhosi ube khona umuntu kamoya inyanga okuyena umuntu okwazi ukubheka ngokwesimo sikamoya yabo so uyayibona into yethu ukuthi yanjonjo kanjani because la lengakabikho lento yama testament ngesikhathi uNkulunkulu ethuma Aaron ukuthi balukhuza bashisa impepho uthiwa wayeshisa ekuseni nantambama zonke izinsuku zonke izinsuku so nathi njengoba siyishisa kanjalo uzobona masikhuluma ke ngempepho mfoka Mthwesi ukuthi wonke umuntu ngoba kukhona enye into efaya sibiye siyichaze bese siyayi understand kulesa simo engisishoyo sokuthi lapha eBhayibhelini uAaron uyena oshisa impepho kunamadodana wakhe kusho ukuthi inzalo izosuka kuAaron yehle ilineage yakhe yes yeah then iza kulento ke ukuthi nala kuthina impepho mase kuyiwe emsama ngithi nalapha yayishisa ukukhulunywa impepho eshiswe eThempelini iThempeli lethu ngumsamo ngokwesikhathi samanje okay mawungena endlini yabantu abadala eThempeli ngumsamo wethu mase kufikwa kuleso sigaba impepho ishiswa usokhaya ngeke nje nivele nithi nenza umsebenzi vele kudume noma uba uthi hayi ngoba ngingene eqala la endlini imini osezoyishisa impepho akuhambe kanjalo but kunomehluko mangabe usebenzisa impepho uzisebenzisela nje wena ungayile emsamo umehluko omkhulu lapho ngoba impepho ayigcini nje ngokwenza into eyodwa lethina esikhuluma ngayo leyo ukuthi ixhumanisa abantu abaphilayo nabantu abangasaphila isibonelo mona inkinga ukuqunjelwa sisiso uyazi ukuthi impepho iyabelisa uyiphuze njengetiye sisho sihlambuluke isiso yemona okay mawuphethwe likhanda uyawazi ukuthatha impepho uyishunqisa uzimbozela uhogele yona lisho liphela mawunenkinga ukucinana iasthma nje yayilashwa ngesifuba ngekhuza ngempepho wenzela isiphungo nje ngempepho nje okay ubangwa ngamadlozi unohlobo lempepho yabo unohlobo lempepho ayithi uyazazi impepho ukuthi zihlukahlukene yahlukahlukene yeah khona le impepho le ukwale impepho uzoyazi ngoba welusa yeah kwale impepho sasikhula inganakekile kakhulu engathi emhlophe embamfishana ayilinde abafana babethanda ukuzindaba ngayo welusini yeah because iyashelela inkondlwana yamila nasequndeni ithanda ukumila emaqundeni vele okay so makuthiwa ke naku bangwazi isidalwa le impepho iyona okhiye hayibo makuthiwa umntwana ubangwa zisidalwa nje kungayiwanga nje lapha ekutheni ngizoyiwe emsamo ngiyohlatshwa sibenzele le impepho phela inyale yonto humara nangu umuntu osikekile mhlawumbe unesilonda noma ushile gezwe ngale impepho phela silonda siyaphola ayikuthi uzoyidibanise nento ezithile sikhuluma ngayo yodwa nje yo uzela amawele kunempepho yawo hamba impepho yamawele agezwa ngempepho yamawele noma selishona elinye lisale elinye liphila kufuneka leli ligezwe ngempepho leli liphila ligezwe ngempepho yamawele ukuze umoya walilwa ungahluphi stress abantu bathi sisifo sabelungu hey awusho wena hey cha ngiyabuza wena usho depression bazobayisha bayipha amagama athile no angithi istress silidela with depression
ya uledela we-depression ugcine sekuthiwa udinga amaphilisi. Uyabo uzokutshela umuntu onabantu abadala into engiyisho ngoba sasuke sayinaka kakhulu lapho, kodwa iqiniso lento yenzeka kunoma uba. Uyabo uma uzizwa ucindezelekile, umzimba uqilazekile, thina sithi ngabantu abadala mabehleli nje uzwa kusinda amahlombe ngalendlela exakile, usindelwa nje mkhulu, uvela ugeze ngempepho nje iphele inyali yanto, geze ngayo, hayi ukuthi uyozoqhuma, ugeze nje umzimba ngayo. Umuntu angazihamba so stress asikho lento isidingo samaphilisi or ithi ngiyibeke kahle ukuze ngoba angifuni la abantu bawayeka amaphilisi. Ngoba ngihleze ngikukhuthaza lento ukuthi akuthi mawuthi unembiza yokulapha ingculazi ungathi umuntu akayeka ama-ARVs. Umuntu akawadla ama-ARVs ayidle nembiza le yakho, abe seyotesta-ke sengadecide ama-seteste, but once uthi umuntu akayeka amaphilisi kusho ukuthi wena umfake lokhuzini ethubeni, awucabange nje ngizoyisa umuntu odla amaphilisi kashukela, ngithi nginembiza lapho ushukela akawayeka amaphilisi, umuntu ashone kungafanele. So nala kule stress le depression, abantu abaphila ngamaphilisi depression, bengezothi mina abawadla amaphilisi depression kodwa bawalekelele, ngoba inkinga yamaphilisi asekuthenini kufa uwadla impilo yakho yonke. Amaphilisi amaningi ngenxa ukuthi anama side effect amaningi amaphilisi, and akafihliwe, ebhabhaliwe akafihliwe amaphilisi anama side effect. Ake ngenze isibonelo iPanado nje, iPanado akekho umuntu ongayazi ukuthi ngiyokuqeda izinhlungu, kodwa muyifunda kule mbhalo emncane izinto ezifakiwe lapha, enye yazo kukhona iParacetamol. iParacetamol mozo checka i-side effect yeParacetamol, iParacetamol ifike idle isibindi kuwena, ngakho ungawadla amaphilisi wadle lokunye i-side effect kube yileyo. Njengoba nempepho, impepho ina i-side effect. I-side effect yempepho, for example, endlini umuntu one-asthma, angithi kade ngisho la ukuthi ma une-asthma ungayiphuza, kodwa ma isishunqiswa ukhona endlini yaqala inkinga, iyayinyusa i-asthma, iyayinyusa i-sinus, iyakwenza ukuthi uzithola isifuba sicinana kakhulu, ne-sinus iyayilokhuza kakhulu. Kodwa ma uyiphuza unalezo zinto sinus banibani, ucontsisela amanzi akhona nje la emakhaleni, iyalekelela kakhulu, because even umkhuhlane, umkhuhlane umuntu makuthiwa nje unomkhuhlane le i-fever kanje, impepho iyangena isebenze lapho ilekelele. Ngamanye amazwi ngizama ukuveza umfo kaMthwesi ukuthi akulona iqiniso ukuthi impepho kunomuntu othize ekubela ayisebenzisa. Impepho wonke umuntu uyangena empepheni ekutheni ayisebenzisa. Umehluko nje uwodwa, ukuthi mase siye emsamo ngemanje ethempelini, walwa omunye umpriest ukuthi inkosi yayise yabo inkosi mase arrogant kakhulu, sizibona into enkulu, angena ethempelini bathi bayibona naye ingena ethempelini la kufaya ngaba ingeni ngoba phela yayo ingena esigodlweni. So izibona ukuthi izibona seyinkulu mayise uyabo umuntu masethi ngiyinkosi mina ngeke ngilo ncingana laba priest, umfundisi anginandaba naye ngiyozishisela mina impepho lapha. Wangena uLukhuza umpriest oqala, wangena wamtshela wathi la awungeni la, impepho ishiswa yithina njengaba priest abefundisi. Wathi kwabe kungena nabanye abawu8 bagcina bewu9 abapriest bemtshela into yodwa, waqhubeka wafuna ukuyenza lento, kodwa ke ngamafuphi yaphuma seyihlanya inkosi eLukhuzini ethempelini, siphanjanelwe ngumqondo sisenza izinto ezingekho right, njengoba wazi ukuthi nala kuthina ma uzosebenzisa impepho ngesinxele endlini yomsamo. Impepho nje isibonelo kuye ukuthi emizini maku njoba kungena ihlobo
maliduma izulu impepho iyashiswa ukuphakamisa abantu abadala ukuthi mababone ukuthi njengoba liduma izulu kubaluleke kangakanani ukuthi amehlo wonke ajike manje abhekela ekhaya kadumusa. Nakho ke impepho kufanele ishisa izulu liyaduma abantu abadala bekho. Kwenziwa kanjani? Ilapho ke la kufanele ingane khona endala kulezi zikhona isukume ishisa impepho. Umehluko sekuthenini ngeke iye emsamo. Ngeke futhi ikhulume. Kufanele ishisa impepho thina sikhule ukhona ngezansi kweziko ushisa ngasensikeni uyishise la ezansi kweziko. So lapho ke ithongo seliyabona ukuthi okay ngoba izulu liyaduma kanje na kanje ndingabantwana laba khona ingako kungena inkulumo ngoba impepho once isha abantu abadala ngicabanga ukuthi ayazi ukuthi strong kangakanani. Ekseni kade ngisempophomeni namhlanje. Yabo indlela bebeyishisa ngabantu ngithi kusoya bunganakiwe kule mpophoma lesisebenzisayo phakathi nensuku. Ngokomthetho ayivumelekile into yempepho lapha. Yabo ugcina ungasakwazi nokufocusa la kulamanzi okuwona ilona lokushisa impepho ngala ushisa impepho ngala ushisa impepho ngala. Ekuyinto mina engicabanga ukuthi yenziwa kungabikho kolwazi ngoba nje njenganami ngeke ngiyoshisa impepho empophomeni. Yabo. So kukhona la sibe nehaba ke ekulokhuzini ekuyisebenziseni impepho kodwa isibonelo nje ngeke ngishisa impepho kwaMthwesi. Okay. Ake ngithi nje khona mhlanje ngizosebenza kwaMthwesi mhlambe noba ngizobethela yabo. Impepho kufanele ngiyishise ngisuke ekhaya. Ngisho ukuthi ngiyosebenza kwaMthwesi. Bangibizile banalezi inkinga nalezi inkinga bese ke ngiyahamba ke. NoMthwesi kufanele ashisa impepho kwaMthwesi. Asho ukuthi kusasa noma ngelanga elithize kuzofika umuntu la ekhaya esimbizile ukuthi azosiqinisela imuzi silungisele iceke njalo. But ayikho into ukuthi singafika sihlale nawe emsamo wakini sikhuluma ngempepho ngingaye nowakhona la elokhuzini la kwaMthwesi. Kwakuba khona endlini nje. Endlini yempepho yayibo. Zezinto ezirong lezi engingafuni ukuthi siloko sizihlanezela nje mhlambe sizifihla. Impepho yasemsamo iqondene nabantu bakhona. Balelo khaya. Ngendlela ukuthi umuntu okukhona kuyenzeka kube khona la umuntu wesinye isibongo ebakhona. Njengomuntu nje ohlala la ekhaya. Umuntu ohlala la ekhaya mhlambe isihlobo sala ekhaya uhlala la ekhaya uzofunda. Awukwazi ukuthi manenze umsebenzini lona imkhiphela ngaphandle ngoba vele uhlala ekhaya zonke izinsuku ukhona la ekhaya naye ubhekwe ithongo la ekhaya. Okanye nangu umuntu ozokwelusa uyabo melusi. So ilabo bantu bathi ukuthi uzolanda umelaphi mina nje noba ungathi uyayenza lento ngeke ngize ngiyivume ukuthi ngingawunukelwa impepho yakini emsamo wakini. So kufanele siziqonde ke lezi zinto zempepho kulezo zimo lezo ukuze uyibone ukuthi impepho yabantu ngeyabantu abadala. Yabo mase bengasafika inhlobo abantu abadala emaphuphini. Geza ngayo impepho ubheke ukuthi okay. Ubheke ukuthi kuzokwenzakalani. Ngeke ungabaphuphi. Kodwa angikusho ukuthi impepho akuyona into ongayisebenzisa njalo njengomuthi. Ngoba impepho iyawenza amathunzi efana nesiqunga nje. Ubona isiqunga sisetshenziswa ezibuthile uba kunama side effect ifuna khona. Exactly. Njengoba ubona nesiqunga nje isiqunga akuyona into onganikezwa unikezwe umuntu athi hayi ushayile isiqunga 7 days. Uyothi uphuma kulo 7 days zoba zimnyama ngalendlela into zakho. Isiqunga ngesokuqunga njengoba sizitsho. Olosuku oluyi1
Mase uyiphinda ifana amakhekhe ezinyosi. Amakhekhe ezinyosi masuwadla zonke izinsuku aletha amathunzi. Yengawo wakufaka uma uqeda ukudla amakhekhe ezinyosi ubese uhlafuna isiqunga kulokhu uzishwalaza ngayo ebusweni. Nempepho kenjalo. Once usuyisebenzisa kakhulu iletha amathunzi futhi. Ungaphupha but izinto zakho uthola ukuthi sizothi sihleli kanje. Ngithi ngithenga mhlawumbe ama drink. Ngibuye nama drink amabili eyakho ngikhohlo wena yabo. Hayi futhi ubuwenza ngabo. Yes. Yes. So kubalekile zonke lezo zinto ukuthi siz understand ukuthi abantu bangabe sebegijima beyothatha impepho umuntu ekseni nantambama zonke izinsuku. Ekugcineni ama side effect akhona bese affect. Kanti nami angibenzanga ubulungiswa ngangalisho iqiniso ukuthi cha. Empepheni singena ngenhloso ethize. Njengoba ubona nasemsamo nje. Hayi ukuthi phatha mungena endlini yabantu abadala kuyofa ufike ungena ushisa impepho. Ishiswa ngezinga ngaphansi kwezimo ezithize. Ey mkhulu andazi abantu ndizawungena lithini. Kodwa kunombuzo lo othi umphulaphuli beningayazi indaba yempepho ba ijule ngolhlobo ngoba ekhaya thina sikhule enkonzweni kodwa sekwahamba sawa enkonzweni sesiyanqonela uba sibuye kwento zamasiko. Kukhona ke ngokulandawo efuneke kube nesiqalo ke ngoku sokuthi siqalaphi. Sekufana sichisa impepho ke ngoku. Umndakazi. Kufuneka kufuneka kwakhe windlu yabantu abadala siqala kanjani ke ngokuba ndimo khona mdala. Ndiqala kanjani ukuyishisa impepho? Ndiyireport ekuqaleni kwakunezwi. Okay. Izwi lali noNkulunkulu. uNkulunkulu wayeyizwi. Yayibona lento. Oyiphinde mkhulu ekuqaleni kwakunezwi. Izwi lali noNkulunkulu. Kusho ukuthi la likhuluma khona izwi noNkulunkulu ukhona. Ngoba izwi lali uNkulunkulu lona. Qobo lwalo. Manje ke olula lo mbuzo. Uqala ukuthi uzwe lento siyisho namhlanje. Ngithi nalo izwi liyakhuluma. Umlaleli kuthiwa ngumlaleli ngonxa ukuthi usebenzisa isitho esiyindlebe ukulalela into eshiwo. Abe seyihlaziya ngoba kufanele umlaleli athathe yonke into eshiwo. Abe seyihlaziya. Ngiye ngithi mina ezinye izinto noba ngingathwa nje into ubungayazi. Kodwa ukuyibheka uthi yawenza yena umqondo. Ungavela ungene nje. Uthandi veke kuthiwa. Exactly. Enza nayo research yakho. Exactly. Isibonelo. Masikhuluma ngezinto ezinkinga eziningi esibhekene nazo nje eziyincindezi zezinkinga ezidalwe ngokhokho bethu. Akufuneki siyenze lento yabantu abadala ibe strict kakhulu. Nokuthi ibe complicated kakhulu futhi. Umbuzo othi kungabe ngiqala ngokuthi ngakho indlu yabantu abadala na? Impendulo yami ithi cha. Once wacabanga nje ukuthi usufuna ukuyenza lento. Ekhaya umuzi nomuzi onali kamera elingena busy. Masikhuluma ngebhizi ikamera ekungena kusiphithiphithi. Ngakhona bahlezi bekene bephuma engekho abantu abahlangana ngokucansi. Nezinto esibonelo nje ukhona indlo uthola ukuthi kuhlala izimpahla ezithize. Ayikho into evimbayo ukuthi umuntu asebenzise lelo khona. Lokuthi kulela khona mangikhuluma nabantu abadala ngikhulumela kulela khona. Bese ke uyayishisa ke impepho ukuthi cha ngizalwe la ekhaya ngazalwa impepho engashiswa. Kodwa ngokukhula ngibona nakweminye imizi nokubuka isimo sala ekhaya njengamanje. Ngiyacela ke abantu abadala ukuthi impepho ngizokhuluma nani ngempepho manje njengoba ngakhula sikhuluma nani ngamakhandlela nje. Kwesinye isikhathi ngafundisa ukuthi izinto mazingahambi kahle la ekhaya funa ngivele ngithethe la igcikeni ngiphithizele egcikeni ngithethe. Manje sengithi ngifuna ukubuyela ke endleleni right. Kuleli khona ke ila ngizothi ngikhulume nani khona.
ngesikhathi ke sisebenzisa lelikhona sizonakhela indlu yenu ngoba masingavuma lento ukuthi kuyofuna uqale kwakhiwe indlu kuyokwenzakalani la uthola ukuthi kuleli khaya akekho umuntu osebenzayo uyayibona ke indaba kufanele sithi siyabambisa kuleli khona ingakho ke kweminye imizi sengikhuluma mina njengomuntu obuya abonane nabantu ngasese khona imizi okufice impepho ishiso eduze kwe-TV e-sitting room kodwa ke futhi uthola ukuthi hayi izingane zonke ziyasebenza kulomuzi abazali ba-retire basebenza baze ba-retire banalezi zinkinga lapha nalapha nje so ayikho into ethi kubi kakhulu ukuthi bayayenza lento ngakho ke into yokuqala nje ngeyokuthi makuwukuthi enhlizweni yakho kuyavuma ukuthi awukubuyele empepheni ungene empepheni umsama ukabikho njengendlu yabantu abadala tholi khona la enizokhulumela khona sekungathi ke ngoba once niqala kanjalo sekungathi ke lelo khona amalingekho right abantu abadala baveleke ngamaphupho ukuthi cha siyanibona ukuthi nifuna ukukhuluma nathi kodwa ke ukuze sinizwe yani kulile ngoba kwesinye isikhathi leli khona nisuke niliqoka nina liyaba nezimo ezithize ezenza ubunzima ukuthi abantu abadala basondele kulona ngiye-understand njengensizwe yakhulishela nje uyazazi izizwe izizwe besizisebenzisa kakhulu kweshelini so bekokwenzeka sithi sifuna ukukhuluma ngithi izizwe ziyakhuluma so uthola ukuthi ke sizinsizwa sifuna ukusesha ngentombi ethize uyabo mhlambe ngomuntu othize osentombini ethize ngathi uthi uyasixaka sifuna ukusesha ukuthi uthathwe kuyiphi inyanga singalanda kanjani zonke lezo zinto ziphakame zize zithi hayi sicela nisuse ulobilobi la okay uyasinda unesithunzi akaphalazi ngithi izizwe zithanda umuntu zithanda insizwa edlubulawo uma insizwa ephalaza ngobulawo nje hawo nikhuluma inkulumo ehambayo hawo zingakuvezela zonke izimfihlo bese zithi hayi susani lo uyasinda nalana kubantu abadala kuyenzeka uthola ukuthi ikhona mhlambe nini enilikhethile kunesigameko esithize sake senzeka but nina nazi into ethize eyenza ukuthi abantu abadala kulelo khona bangakwazi kodwa mase niqalile nje niqala la niqala khona bese niyacela ke ukuthi benipha amandla ngoba ekugcineni niyadinga ukuthi kube nindlu yabo abantu abadala la niyokhulumela khona nibatshele nicele leyo ndlu nicele kubona ngoba angithi nje wakuthiwa ngeyabantu abadala kusho ukuthi ngeyabo so manicela ngoba ma ungaceli abantu abadala bazitshela ukuthi yonke into unawo amandla so kuqalwa lapho ke mawubuza ukuthi umuntu obekade engenzi kumele aqale kuphi kumele aqale ngokuthi ezwe umuntu ozwile umbona ngokwenza nawe uyabona mengithi sukuma usukume sengiyabona ukuthi ungizwile ma ngithi sukuma uqhubeke ucofe laptop lapha phambi kwami sengiyabotha hayi kusho ukuthi angizwanga uyabo so ne kuqalwa lapho mfoka mthwesi then ezinye izinto ziba sezilandela ke ngoba once usebenza impepho ngoba ngisho ilokhuza umlotha wempepho osesiwasho esinzima kakhulu umlotha masuyeshisile nje impepho uyesoke uthuthu lempepho lo sesiwasho esinzima kabi makuzwa la ilokhuzeni ezintweni zokuphilisa nezintweni zokuqondisa izimo zabantu abasuke bebhekene nazo ngakho ke into yempepho ngithi ke kuwena lento engiyikhuluma i-based kwi-science akekho ngisho isifundiswa ungasilanda kuphi asekho isifundiswa singafike siyiphikise lento angayiphikisa ngenkani nje umuntu kodwa engafuni ukuveza ukuthi ubufakazi bukephi ngithi kuwena kwakungeke kube namavesi izincwadini ezihlukahlukene kube namavesi awu-24 la kukhulunywa khona ngempepho kukhulunywa kahle futhi hayi kabi kukhulunywa kahle nje ngempepho kunconywa ukuthi
amandla ayo nawo bheka lento yokuthi uNkulunkulu athi mayishiswe kuseni nantambama zonke izinsuku ube usubuka iphunga la impepho ukuthi li strong kangakanani iphunga lempepho lidlula nje iphunga lensangu uma ukuzwa iphunga lensangu ukuthi li strong kangakanani so abantu sincengeni sibuyelini sikhohlwe izo zonke lezi nsumansumane ezishoyo September uyabona abantu babamba umoya nje baku September kuthiwa kuzoba mnyama kuzobuya uJesu hayi ngizwile leyo zinto lezo ake sikhulumeni ngalezi ezinobufakazi lezi eziphatha ngiyakhumbula nje ngo2000 impela kwakungalaleki ngo2000 kuthiwa nje kuzo wonke umuntu akafuna ukuthi avuke engazithola ukuthi ukuyini salala savuka namhlanje njengoba namhlanje sikhona kodwa kwakungawona amanga abazali bethu mabesithi kuzoba ngumgwebo u2000 ngoba namanje ubufakazi baloko ubuthi mokade uphakela lokho zamagundana elikhona la magundana soke sehlupha kakhulu bese kuthiwa phaka ukudla bese ufake retex awase Alex nase lisikisi so mawukade uphethe ukudla kuhlanganisa neretex into yokuqala oyenzayo ukugeza izandla kodwa namhlanje iretex iyabhenywa yabo so kunezinto eziningi ezikhombisayo ukuthi uyabona nje izalukazi omakhulu babe besibiza amadoda biza umkhonyana wakhe mayesemncane nje impela ekubiza ethi ucabuza wayengacabuza emlonyeni wacabuza endukweni masuqala ukunqaba akubona ukuthi usuhlakaniphile aqale akufundise kwenye level namhlanje zalukazi kunzima ukuthi zibize labafana bakhona ngamadoda ngoba meke sike senza lelo phutha uzobuya umfana azosihlungula sedle ama drugs athi wena oshilo ukuthi umfazi wami so ziningi ke izinto ozibonayo ezingamanyamnyezi ezingamanyala ezenzekayo manje ezikhombisayo ukuthi ke kwakushiya ukuthi sizofa but bangakwazi ukuchaza abazali ukuthi sizofa ngengqondo angithi noNkulunkulu eBhayibhelini wathi lapha kuGenesis wathi uAdam noEva mabedlile esihlahleni solwazi lokuhle nokubi bazofa badla ngithi kodwa zange bafe ngenxa ukuthi uSathani mayechaza ukufa uSathani mechaza ukufa ukuchaza ngokufa kwenyama uNkulunkulu mechaza ukufa ukuchaza ngokufa kwengqondo so uAdam noEva bafa ngoba ubona ngezinto abazenzayo masebedlile bebhinca amahlamvu besenzani benzani nalana ke makuthiwa ngo2000 sizofa kwakusho lento ukuthi sizoba ilento elihlaza siyilona uhlangana nomuntu omuzwe ekhuluma ukuze umuntu mayedle ungakhulu ukuthi umthola ezulele ungathi igundane engathi ukinyekile lezi zinto bestars benyo bestars or retex zonke lezi zinto lezi so ngicabanga ukuthi ke kufanele siz understand kanjalo lezi zinto ukuthi umgwebo sikuwa siphike sisezinsukwini zokugcina kodwa ezinsukwini zokugcina sithi masiqaleni thina singoba singekafi nje sithi masiqaleni isiqalo esisha because nature ayivumi ukuthi kube ne vacuum makuphela umbuso okaSathani kufanele okaNkulunkulu uvukume and okaNkulunkulu awuzothi nje masiyone sontweni kuphela uzothi masiyeni nasemsamo yabona ke mkhulu ugeqe amagula ndiyakuxelela nanokuthi into endithandayo kule ngxoxo namhlanje ayikho into ethi ake sibuyele emva siyobheka kwakwenziwana so ithi into ethu namhlanje asiyeni phambili uyayibona indaba mawuthi awungeni ngasedlozeni ngena ngaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu naye uthi asiye ngempela ndivumela luthetha hayi namhlanje mkhulu enkosakhulumana sibulala kakhulu sizophinda sithethe ngenye yentetho eloluhlobo ngolwesithathu oluzayo ngoba ngoku masingene kwindaba
Sithinda ke abakwaphila mzimba ndikutshela nje qaphu ke ngezinye zezazazo izinto ezithinta abakwaphila mzimba ke banceda kakhulukazi ke abantu abanengxaki empilweni yabo ingabe mhlambi kusemphefumulweni usenyameni abakwaphila mzimba apho bakhona emakethe opposite bus rank khona pha ke kwibhilidi elinojwayelani ogama lalo iMount Egna building nanokuthi ke elibhilidi eli lezitebhisi zensimbi ngaphandle onyuka ngazo eduze komnyango nje wakwaJayelwane unyuka ngalezo zitebhisi lezo mawuqeda nje zona ungena ke esandleni sakho sokudla nebhodi uyalibona line arrow ekhombileyo kwaphila mzimba ungene ngaphakathi kuyavula zonke izinsuku ekusola ngo8 ekseni ukuya kwinsimbi yesihlanu emalanga nazi ke indawo apho ungakwazi ukuthola khona imikhiqizo yakwaphila mzimba ke wena ozoshuba ukuyiphi indawo uzokwazi ukufika kuwe maofisi ukuthi uposelwe ngabe useKapa ingabe mhlambi uphesheya kwelwandle ngabe kwelinye ilizwe Swazini bakhona nje abaseSwazini nje enibonileyo bezithenga into zakwaphila mzimba uzofika futhi nakubona sithi nje ke uma ngabe uncedo uludinga sondela ngaphambili wena nazi ke indawo engasike uthole ke imikhiqizo yakwaphila mzimba useStenga ngapha koVerlem koThongathi koNtshawini koMaphumulo nazi ina number yaseStenga ongakwazi ke ukuthi uthole kuyo imikhiqizo yakwaphila mzimba ngu078 359 0571 mangabe seStenga nayo imikhiqizo yakwaphila mzimba ungasike uthole khona inamba ngu078 359 0571 mangabe ke mhlambi useSoweto na khona le eGoli Mpumalanga konke ngapha Johannesburg nayi number ongakwazi kuyifonela ke mangabe ke udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba ngu078 834 8277 inamba yakwaphila mzimba mangabe udinga ke imikhiqizo yakhona useGoli ngu078 834 8277 mangabe ke mhlambi ke ulapha ePine Town ke kotshele emnyama koDazinok koSanti ko Nazareth ko Ashley Embo kwaNqetho ndibala ntoni namaro muse Pine Town nayi number ke ungayithola ke imikhiqizo yakwaphila mzimba ngu073 993 3638 kwaphila mzimba ePine Town ngu073 993 3638 mongabe useHammersdale koSankontshe e4 e3 ngapha ya kwelacala kwezakhiweni nansi inamba ongakwazi ke uyithola mangithi zakhiweni ke nithompa phesheya zokukhumbula nje bakusenini pha nayi number ongakwazi ukuthola imikhiqizo yakwaphila mzimba ngu079 7305677 mangabe ke ufisa ke ukuthola imikhiqizo yakwaphila mzimba ngapha kwelacala laseHammersdale ngu079 7305677 mangabe mhlawumbe ke ungapha ngasengonyameni mhlambi uko Chaswet ukomlazi useStone nayi number ke ungasike uyithole imikhiqizo yakwaphila mzimba kuyona ngu084 557 9817 inamba ke yakwaphila mzimba ngapha ngasengonyameni ngu084 557 9817 mangabe ke use PMB Pietermaritzburg kwaNdonga ibovu ngapha yana ke nansi inamba ongathola imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba ithi 076 353 55 inamba ke yaphila mzimba 97 Pietermaritzburg ngu076
3535597 kanti ke mangabe usefolweni efolweni ke mangabe udinga imikhiqizo kaphila mzimba inayi inamba ongakwazi ukuyithola inamba musefolweni kombumbulu kuninzi kakhulu ongakwazi ukuthola ke ngapha kolocala upha mhlambe ku West Street efolweni nayi inamba yakwaphila mzimba ngu069 198 1864 niphinde inamba kaphila mzimba efolweni ku069 198 1864 mangabe use Greytown ngapha uyakwazi ukuthola imikhiqizo yakwaphila mzimba eGreytown enambeni ethi 079 068 3788 niphinde eGreytown inamba kaphila mzimba ngu079 068 3788 kwaphila mzimba kuhlala kuvuliwe zonke izinsuku zenkosi mkhulu engathi ndikudlela ixesha lakho manje hayi no usahamba kahle enkosi mkhulu kwaphila mzimba ke sinekhombo kamaqaqa kuyikhombo yokuqaqa nje izinto ezibophe empilweni yakho kususa amathunzi ezichitho okungathandeki kubantu sibe nekhombo kavula dlozi kuyikhombo yokulungisa umsamo onakele ivula idlozi elivaliwe ibuyisela thothulane laphendulwa sibe nembiza ama-ulcer imbiza umhlume uhamba nezigaxa ngoba into yonke eyodwa leyo sibe nembiza ye-asthma kubantu abahlushwa liphika sibe nembiza yenhliziyo isifo senhliziyo kubantu abahlushwa isifo senhliziyo sibe nembiza uzifo zonke ke olapha nje izinto eziningi amalumba amaningi namahlala khona sibe nezinyamazane ezishunqiswa kubantu abahlushwa imimo egcikeni sibe nentelezi yokuchela intelezi yezitha mangabe izitha zihlangene ngawo ufuna ukuzihlakaza sinebhandi ezinsizweni manje kade zilowo zisifuna insizwa ukuthi ibhandi leli ngoba zibuye zidlala imgangela so sinalo ibhandi izinsizwa nje ziyazi zilithatha ubuthaphuthaphu kulezi nsuku leli lasengalweni ngisho ibhandi leli lifaka ebhlukweni sibe nesiwasho nasesisho esumacekeceke ngofika nje ufuna isiwasho esipheple esokuthi abantu badala mabengavili emaphupheni ungasaphupho kanye nje enhlobo yeso siwasho siyaqhuma siyaphalaza sisiwasho nje siqondene nokuvula amaphupha ngempela hayi emahongongo sibe nomuthi ke oqondene nesimo sokuthi mawuhlushwa sesilwane uphupha wenza ucansi uphupha udla uphupha uphethe ingane encane qeda ukuzalwa yonke leyo nto sesilwane kwesinye isikhathi uphuphe nje uthanda ukuba nezimpi emaphupheni isilwane so yonke leyo lokho zaleyo sitholakala ke emarket njengoba ushilo ngoba ngolezine siyesivula ithuba lwesine nangomgqibelo sawu dedicate ekuthenini kube ithuba lokuthi ke sixoxene ngezinto zesintu abantu abanemibuzo ngabe uhlushwa amaphupho ufuna ukuchazelwa amaphupho ngabe kufana le nto obuyibuza ukuthi ke kade ekhaya kungenziwa ukuthi sifuna ukuqala manje siqala kuphi kukhona umsebenzi esifuna ukuwenza ngaba wenziwa kanjani asinalo ulwazi yonke nje lezo zinto ke sisuke sivuyele lo thuba ukuthi ke siyixoxe siyenza mahala yonke leyo nto leyo bese ukuthi ngezinye izinsuku nje njengesonto kuyahlolwa ngezinye izinsuku uzothenga sivule ekseni ngo8 size siyovala ngo5 ntambama zonke izinsuku sisuke sivulile ngesonto kuphela kuyahlolwa ngolesine nangomgqibelo izinsuku zokuthi sixoxe sichazelane ngalezi zinto bengikhuluma ngazo siyabonga ke mfowethu Mthwesi imithi iyohlezi khona sinazo izinkamba nje ezihlukahlukene kubantu abalokhuzayo abafuna izinkamba sinayo imbiza idliso ngoba kukhona abantu abashawa idliso thothi kade adliswa idliso liyamhlupha lisesifubeni sinayo imbiza oyiphuzayo liphume ngezantsi idliso lakho sibe nayo imbiza yesifuba iasthma mawufika nje ufuna imbiza eminyama ngoba edlisa ibalihlaza asthma uzoyithola iminyama uthi ufuna esebhodleleni eminyama imbiza yakho leyo ezokulekelela kakhulu sibe nensizi ke yomeqo iyagcatshwa uyayicaba uyayikhotha insizi leyo kulapho umeqo nokuvala masoyigcaba usuke nje uvala nokuthi ungangeni insizwe esiyiqinise kakhulu iqondene nje nezinto zikameqo siyakhe ngokubuka izinselelo sizibona abantu abafika nazo ingakho siyesikhuthaza nabantu ukuthi basheshe basukuma umuntu angafiki sekunakele kakhulu
sinazo ke nalezi zesisha lezi zinto zesisha nje zisetshenziswa zilokhu zala uthola ukuthi umuntu wakho mhlawumbe usekushila ufuna ukubuyisa umuntu wakho sinayo yonke leyo mithi leyo sitholakala emarket nje uba ngishilo mawuduka ngoba silapha kuleli bhilidi lingaphesheya kwerenke yamabhasi elibizwa ngeMount Etna unyuka ngama steps aseceleni kwaJwayelani first floor number 9 kwaphila Mzimba amabhoda asuke sekukhombisa usithola lapho ke inamba moduka ke ithi 066 007 50 43 066 007 50 43 yeah sitholakala lapho siyabonga kakhulu mfowethu Mthwesi sasala kanjani lobiza khona Mzimba izobenlobiza nabo bahlali ke uzokuchaza nalento ukuthi usuku lobezela umuntu ukuthi usukusho ukuthini so bazobe wathi omunye bekuyini last week uthi awukade lobe mga bengithi ngizokwenza indoda enomkhabe enkulu enkosi mkhulu siyabulela Thank you baba enkosi kakhulu masivala ehoqa inqubo uDodo khona uzobetsho ethi isitimela sothando enkosi kakhulu kuwe ke ngoba ke ubeka indlebe ube nathi ngalo elixesha kwakho madoda xa sivala hoqo ke inqubo siyasitsho sithi ke ngalo mazwi sonke sesime ngobumo uba ke siwatsho lanathi Jehova kulobusuku banamhlanje usigcine ngomsa wakho omkhulu sitsho sithi ke enkosi Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila Mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila Mzimba bakhona ngazo zonke